Emalume nani kuphi umama eqoma ubaba, nani ngaboni ukuthi akundoda yalutho, nani ngamboni ukuthi inqwela ayikavuthwa, nanihlaleleni ninganqandi umama ebhuda. Mshana ukhuluma ngani? Yonke lento oyikhulumayo manje siqhamukaphi? Awunabe ngizwe mshana, before ngikuphendule khuluma udliwa yini mshana? Malume wabuza ibhasi libhaliwe uzogibela nini? Le ndoda eyibiza ubaba wami mina ngizoyazi nini? Mina ngizoba yichwane lenyoka kuze kube nini? Amadoda engaka umama yena wayengenwe yini? Qhubeka ngilalele mshana. Mangimbuza umama uvela athi yinja leyo akusiyo ubaba wakho. Malume angitshele yinja leyo. Mangibuza ubaba kuvukulaka kuvele kuthiwa yinja leyo. Yinja ubaba malume. Uyaphinda ngikhuluma ngaleyo nje. Hayi sisi musu ukufaka upetrol umlilo uqaqamuka. Mshana ngikuzwa kahle isimo sakho ngisiqonda kahle. Usisa amaphutha wawenza ubaba wakho yena inkosi zimbusise ngalento wayenza. Malume iqiniso unomndeni, ushadile unabantwana, odade wethu engabazi, abafowethu engasoze ngibazi. Mshana lento iyinxebe liyohlezi likhunjulwa ngesibazi. Mshana ngifuna ukucela uxola senzanga ngokwanele ngesikhathi. Malume kanti kwenzakalani? Noko mshana usukhulile manje okuningi zoku-understanda. Unyoko wajola nendoda eshadile sahluleka simtshela, nakhona sacishe salala sibaliwe ngecala lokumkhiyela. Angazi ukuthi ushadile. Wawazi ukuthi ukhulile. Unyoko wajola nendoda eshadile ngamzala nokumzala, ngoba nakhe isebenza ka-Eskom engazi ukuthi isazohamba nokuthi izalwapha engayibuzanga. Selokhu kwaphela inkontraki kagesi ukuthi iyayapha sazanga. Ingakho ngicela uxolo mshana makubonakala ngathi angizamanga. Yo hayi malume.